Amen. Egameni leNkosi. Amen. Amen. Ngibingelela ngegama lalizulu. Amen. Ngizama ukubingelela. Hallelujah. Hallelujah. Kunezinto ezingabalulekanga. Hallelujah. Bathi u-MC Ubaba Mathebula uzokhulumisa izwi lesibili emazwini ayisikhombisa. Amen. Hallelujah. Akhulumeka uma kwenzeka lena nkonzo. Hallelujah. Hallelujah. Wenza njani? 23 43 Luka emnqamlezweni uJesu akasiyedwa, unezilelesi ezimbili, kutholakala ulenga nazo. Amen, amen. Inkinga ukuthi zona ziyaphikisana, sithe sinye kwesinye, ngoba wena uyinkosi yamaJuda, yini ungazisindisi usindise nathi? Esinye sikhuze esinye, siphaphalaza, sikhuluma singakwazi. Amen, haleluya. Lesi esinye siyazisola ezonweni zaso, sikhuluma noJesu sithi, Nkosi, mina ngizicelela mina ukuthi namhlanje uma nube nami eparadise lakho. Uyaphendula Jesu uthi namhlanje, akathi izolo, uthi khona namhlanje ngizoba nawe. Angithi nala sitebe kushiwo njalo, nathi siye kushiwo njalo. Ake sikuyeke kancane lokho. Yini Good Friday? Ayajabula amaJuda makwenzeka okuthile, ayacelebrate, this is a Good Friday. Bayaguquka abantu bomhlaba, bashintsha umkhosi wephasika, bawubiza nge-Good Friday. Sanibona. Usile manje, abalekile amadimoni. Okay. Kwakungumkhosi wephasika, usuku lwesinkwa esinganamvubelo. Amen, amen. Sisemkhosini wephasika. Amen, haleluya, haleluya. Ngiqinisile ngithi kuwe, ngizoba nawe namhlanje. Haleluya. Mhlambe nami ngingiboni uthi makangikhuza ubaba Masuku omncane, ngangezwa kahle. Amen, haleluya, amen. Kodwa kungenzeka bowungazisola nawe ezonweni zakho, kusaqhutshekwa nale nkonzo, uthi, Nkosi, uzube nami embusweni. Haleluya, amen. Manje ngihlushwa into eyodwa, ukuthi sihambe ekukholweni, asizisoli ezonweni zethu. Haleluya, amen. Lithi izwi lenkosi, ngiqinisile ngithi kuwe namhlanje ngizoba. Awucabangi wena ukuthi uyicelele nawe, uyicelele nawe nje namhlanje, uthi, Inkosi, waba naso iselelesi namhlanje, ngicela ube nami eparadise. Haleluya, amen. Ngoba uyazi uma uzisola noma uzisondeza ekuvumeni icala lakho, uNkulunkulu besiyakuzwela noma uJesu akuzwele. Amen. Awucabange nje, uthi namhlanje eparadise ngizoba nawe. Amen. Bayamletha owesifazane, kuwonile, uyabanjwa, bamletha kuJesu. Mabamletha kuJesu, uyazinikela uJesu, loba phansi, uthi onganasono makaqala mkhande ngamatshe. Amen. Haleluya, amen. Sikhuluma ngenkulumo yesibili yamazwi asikhombisa ethi, ngiqinisile ngithi kuwe namhlanje ngizoba nawe. Kubonakala wesifazane uthola intethelelo kuJesu, uthi, lalela wena wesifazane, ugezile izinyawo zami. Ngezinwele noma ngey'nyembezi zakho, wazesula ngey'nwele zakho. Hamba ungaphinde wona. Haleluya. Sikhombana ngemino. Esami isono sithi 1%, esakho sithi 90%, kodwa ukhona ukukhuluma ngesami. Amen, haleluya. Namhlanje eparadise likababa ngizoba nawe. Haleluya.